inkinga yethu asifuni ukufunda. Njalo umthetho nje umuntu oqeqeshela isibhamu uyawazi umthetho ukuthi mangiphatha isibhamu kufanele ngisiphathe kanjani. Lesi esikhulu kufanele mangisiphethe sibe sesikhwameni singaveli njengaphandle. Esincane mangisiphethe kufanele sihlale kwi-host njengomkhwanazi uyabona nje sakhe sihleli la kwi-host. Usho njalo umthetho. Angeke uhambe uphathe isibhamu ngesandla kanje nalesi esincane akuvumelekile. Ngaphandle mhlawumbe mangabuye iphoyisa ke emsebenzini sungawenza la noma uyisosha. Abantu aba-private akumelanga bakwenze lo, ama-security company ehlangene akumelanga bakwenze lo ngoba umthetho awuvumi. So nje umthetho ungavumi-ke abantu kodwa baqhubeka bakwenze basabisa umphakathi. Ngiyizibuze ukuthi mawusuphethe isibhamu seyimpi i-rifle yokudubula umuntu ku-100 meters ukwenza lo oseduze kwakho 50 meters angeke umenze lutho nge-rifle. Kodwa manje bayiphatha bona esibukweni ama-rifle. Ngivele ngihlale ngibatshela uma ngihlangana nabo ukuthi uyofa uyiphethe le rifle yakho ngoba phela awazi ukuthi uvikele umuntu ngale rifle. Ngoba ufuna uvikele umuntu ufuna isibhamu esincane. Mawazi ukuthi uvela kanjani.